sanibonani bafowethu, lo okhulumayo uSamnyelo Nyoni Yaphumula waGumede Amalethu Mthula. Siyacela bafowethu ni-subscribe la kwi-channel yethu ukuze nikwazi ukuthi nibukele yonke i-performance yethu esiyenzayo. Singakujabulela kakhulu lokho. I-video sifake njengamanje ilapho besidlala khona ku-CD launch ka-DK umfowethu. Siyacela ukuthi nimeseke naye kule simo esinje se-COVID-19 ukwazi ukuthi anenzele umsebenzi ophelele kuyi-album ngoba uyanithanda. Siyacela futhi niphume ngamandla niyithenga i-album yakhe 70 rand nje kuphela ngeke uyisola. Ngiphinde ngidlulise lapha ukuthi bafowethu siyacela ukuthi ni-support. Sinominate lapha kuma-award akagama ku Best Traditional and Cultural Artist ngengoma yethu ethi DS walami. Siyacela futhi nisivote lapho ngoba simele uMaskandi lapha. Uma uvota ufike uthi Gama 2060 uthi 4739. Gama 2060 uthumele inamba nethi 47439. Siyacela bafowethu uvota nje noma kangaphi. Sicela ukuthi nivote noma nge-30 October kuyavala. Subscribe, siyabonga.